kunjalo ke nqobe negama lakho mnandi ekhaya kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo siyabulisa kwakhona mhlawumbe sana kuvuleka iradio ngoku sithe nkosi kakhulu shobekho ke nawe inkqubo ke kusenjalo bathi begqiba sibe siqala kunjalo bagqibe bonke ngoku sihleli siphulaphule sele emakhaya semotweni mhlawumbe ukulonda ukuyo ke sihleli nje siyibambile inkqubo kumnandi ekhaya siyabonga kakhulu singena kwaphila mzimba lobi ikhumbula ke uyibrand ambassador kwaphila mzimba kulapho ke sesibheke khona izinto ezininzi ezisiza kakhulukazi abantu live kwangoku kakhulukazi kuyo ipage kwaphila mzimba ku YouTube ke phofu ngena ku YouTube uzayibona sizasamkela lapha usicela mfoka sinama njengemanager kwaphila mzimba ke nguye ke ozosicela yonke into ba kwenzekani kwaphila mzimba zeziphi izinto namhlanje abasiphathele zona silive ke ngelixesha but sicela masikubulise mfowethu sikwamkele kwizwi lomzansi inqubeni kumnandi ekhaya mfowethu Mthweza ngibingelele ngibingelela abalaleli kwizwi lomzansi ngiyakubona uright for impilo oyibuzwa ibhalwe ebusweni size siyihalela into man hey yabona nje mina mfowethu Mthweza ngiyayigaranta ukuthi ngiyaphila ngidingi ngisho udokotela mina ngiyayigaranta ukuthi awudingi ukuthi uzofakwa inkani intontoni nento zakhona right nje angidingi nje ukuthi ngiyofakwa so into ebalekile ukuthi nathi sihlale ke siseduze kwakho ukuze sikwazi basiphile kodwa ngoba ngizonitshela manje ukuthi ngenza kanjani ukuze ngihlale ngiphila yeah okay ayike asikunethuba sicela sinamo kwaphila mzimba mfoka Mthwezi lapha waphila mzimba ke uphila mzimba isikhungo esiphezulu kakhulu eselapha ngamakhambi esintu nangezwasho lapha waphila mzimba ke sinama product esinawo asiza kakhulu abantu abaphathekile empilweni lapha waphila mzimba sinembiza ma umuntu onenkinga yesifuba unenkinga yokucinana la esifubeni uphathwa isifuba yilokho ekuthiwa iphika mawunale yonke inga kwaphila mzimba sinayo imbiza lapha lokho kuphele ukuthi inyasifuba sakho sivuleke siphile uphile kahle njengabanye abantu uthi noma uhambe ingabikho lento ekuvalayo lento yenza ukuthi ma uhamba mhlawumbe uhambe ngokusheshsha bese kuba khona into ekhalayo la esifubeni lapha kwaphila mzimba ikhona imbiza nje uyiphuzayo ikwelapha isebhodleleni elimnyama iyakwelapha iqede konke lokho siphinde lapha kwaphila mzimba kubantu abanenkinga yezinso umuntu onenkinga yezinso unenkinga yesifo senhliziyo ikuthiwa igazi lakho alishayi kahle igazi lakho alihambi kahle emzimbeni wakho mhlambe liyathema lapha kwaphila mzimba ikhona futhi imbiza esebhodleleni elibovu lapha kakhulu lokho uma unenkinga yesifo senhliziyo nje ukuthi inhliziyo yakho ayiphampi ngendlela efanele mhlambe ishaya kancane khona ke imbiza lapho ozoyiphuza nje ikubeke endaweni yakho yenza inhliziyo yakho ishaya ngendlela ejwayelekile negazi lakho lisecurity ngendlela efanele emzimbeni wakho siphinde futhi kwaphila mzimba uma ngabe unenkinga ye-stroke sinayo ikhombo lapha kwaphila mzimba lapha umuntu one-stroke ikhombe namandla kakhulu inemithi nje emithathu inensizi ayisebenzisayo ukugcaba ukuze yelule loluhlangothi lolusuke lunenkinga ibulala iqede nenkwasho sibe nembiza lapha ayisebenzisayo ukuchathe kuyiyona elula imsipha yakhe siphinde futhi sibe nombhemiso awubhema ufala emakhaleni kuwona wenza ukuthi athimle kuvuleke imithambo yakhe njengoba kusuke kuvalekile imithambo umuntu mangabe nenkinga ye-stroke suke kunemithambo ethile evalekile uma ngabe efaka umuntu ozomthimlisa kakhulu emakhaleni wenza ukuthi kuvuleke yonke le yamithambo siphinde futhi sibe nombhemiso kubantu abanekhanda elingapheli ma umuntu othi unekhanda elingapheli noma ngabe linesikhathi esingakanani fike kwaphila mzimba ubike inkinga yakho uthola umbhemiso khona umbhemiso lapho namandla kakhulu shaya ikhanda liphele nya noma ngabe linesikhathi esingakanani likuphatha kodwa nje musu ufike kwathola umbhemiso lo akaphila mzimba so lishaya liphele nya lelo khanda siphinde futhi kwaphila mzimba kubantu abanenkinga yashukela abantu abanenkinga yashukela ikhona imbiza lapho sifo zonke ma umuntu nje onenkinga yashukela unezifo lezi ezingamahlala khona unendawo ovuka ekseni mhlambe zibhlungu
amadolo awavumi uyajuluka unomzimba olumayo ongathi ungawunwaya khona imbiza lapha kaphila mzimba euzifo zonke noma ngabe unahlobo luno lokugula olusemzimbeni kwena olusenyameni kwena ngaphakathi le ambiza leya inamandla kakhulu ngohlobo lwesimanga isebhodlelele limhlophe imbiza ibhaliwe lapho phila mzimba inamandla kakhulu ke le ambiza siphinde futhi kulabo abanenkinga yokuhlushwa imoya emibi laba abanenkinga ngokuhlushwa isilwane lapha kaphila mzimba sinawo umuthi owusebenzisayo ukususa isilwane eduze kwakho bese uyakuhlambulula ugeza igazi lakho libe lihle ngoba mawunenkinga yokwembethwa isilwane sigcina sikufakela amathunzi amnyama lo muthi uyakusiza kakhulu ngoba uyasusa isilwane kwena phinde futhi ukuhlambulule uhlambulule ngabe uphupha usidla uyacindezelwa mhlawumbe uphupha ubelethe ingane mhlawumbe uphupha unomuntu thizeni ocansini inkomba zesilwane lezo lo amuthi uzokusiza ngohlobo lwesimanga mangabe futhi ubone ukuthi wena ufuna ukuvele nje uqine sina umuntu oqina lapha kaphila mzimba ukuze nje abagadla ngemithi emibi ingasebenzi kuwena kodwa abasuke bekwenza bekuphehla kuwena kubuyele ngakubona khona kumuntu oqina lapha kaphila mzimba umuntu onamandla kakhulu osebenzisayo ngokucaba uyakwazi futhi nokuthi wenzele abantu bonke abakhona ekhaya ukuze niqine nonke ekhaya nibe nekhaya liphephile sinazo futhi intelezi zokuchela egcekeni intelezi enamandla kakhulu ebulala zonke izinto ezifakwe abantu ekhaya egcekeni ibulala konke okufakiwe egcekeni kufakwa abathakathe ebusuku mochele ngale yandelezi iyalihlambulula igceke ungalokhu bangegceke lakho nemithi ethize efakwe abantu ekuthiwa manike nayeqa banenkinga ukuthi maniyeqani banenkinga ukuthi mawucele ngale yandelezi bulala lonke uhlobo lomuntu ongabe lifakiwe egcekeni siphinde sibe nenyamazane inyamazane ezinamandla kakhulu uyayishonqisa inyamazane ukuxosha izilwane imdliwa izilwane omatindana lezi zilwane ezincindezelayo ebusuku zonke lezi zilwane ezenza ukuthi mawuhlele endlini kugcine kusabeka uzwe ngathi uyasaba kubona ngathi khona into ekhona mhlawumbe into engazi ukuthi ahamba la egcekeni noma kube nento eshaya phezukweni mawushunqisa inyamazane zakwaphila mzimba kuyaphela konke nyako lo abakwaphila mzimba ke batholakala eThekwini emarket siseThekwini lapha emarket kunebhilidi elinojwayelana lapha emarket eduze nojwayela kunama steps ensimbi khuphuka ama steps ensimbi nje uzohlangana nebhodi elibhalwe phila mzimba health product ungena ngaphakathi lelo bhodi number 9A uma ngabe futhi uno Facebook uyakwazi ukungena ku Facebook kwakho search page phila mzimba health product uyafollowa ulike ipage ukwazi ukuthi uthole wonke ama video ozowathola lapha kuchazwa ngama product akwaphila mzimba na ku YouTube futhi uphila mzimba uzosithola umuthi nje phila mzimba sovela lapha ku YouTube ukwazi ukulalela izinkulumo lapho kusuke kuchazwa ngamaphupho mawunenkinga yokufuna ukuhlaziyelwa amaphupho lapha kusuke kuchazwa ngamaphupho nangamanye futhi ama product athile ku TikTok uyasithola futhi uphila mzimba health product uzosithola lapha ku TikTok follow ipage ukwazi ukungena ubuka ama video akhona chazwa ngaba product akwaphila mzimba lapha kwaphila mzimba ke siyatholakala enambeni ewu066 066 007 007 50 50 43 43 uma ungabe umuntu osegoli kulaba abasegoli inamba u078 384 8277 kulaba base Pantown abanqinayo kuzeThekwini ngoba baseduze inamba bazoyifonela lapha mebefuna ama product u073 993 3638 siyabonga kakhulu kunjalo mfowethu enkosi sicela siyabulela buti sidibane khona kwaphila mzimba niqhubeke nokunceda abantu ingxaki ezininzi ebantwini enkosi mfoka Mthwesi inkosi buti siyabonga kakhulu asambe sikukhiphe ngosolwazi umfoka malunga khona ngapha emzimkhulu madoda le emahambeni othubona mathula khaya wami awu madoda inkosi buti Izwa kwaphila mzimba isiyatholakala ngakini eSoweto eGoli siyatholakala enambeni ethi 078 834
8277. eThekwini eDurban setholakala number ethi 066 007 5043. Ukanti setholakala nasefolweni ku 069 198 1864. Engonyameni setholakala enambeni ethi 084 557 9817. Kanti ePine Town setholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638. eHammersdale setholakala enambeni ethi 079 730 5677. Ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu setholakala enambeni ethi 076 353 5597. eGreytown 079 068 3788. eStenga setholakala enambeni ethi 078 359 0571. abakwaphila mzimba bakhona ngazo zonke izikhathi.